Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sekwesela zona indaba ifya ngaso ke isikhathi ke uGodole ke ushiyeke angalazi lapha ke kuona ke umasipala wakhona lapha ke eYouth eMadlangeni mbukeli ke uGodole ke ongumlandeli ke omkhulu wawo ke umkhonto ke wesizwe mbukeli nansi ke ivideo yakhe ke uGodole ekhala ngokukhohlakala kwakhona lapha ke umasipala ke wakhona eYouth mbukeli ke eMadlangeni nansi ke ivideo kaGodole ke bese uya lapha ke comment section mbukeli ke mangabe ke ulwazi nawe ke lolu daba lwakhona lapha ke kumasipala waseMadlangeni mbukeli siyabonga. Ngane zakwethu sanibonani okankomgodolo umfana udaba niyalwazi anginalanga lonke nesikhathi asikho ngicela nisondele nonke abalapha kumasipala waseMadlangeni ama official nje onke mawusebenza eMadlangeni mhlawumbe uyothumela ama-email wenzani sondela la ngubonile ke lo doti enubhale lapha ku social media nithi angazi nisaphenya niphenyani ningamasela kufanele ngiqale nginitshele lokho eMadlangeni uphethwa amasela wonke umuntu osebenza eMadlangeni amasela wonke mhlambe manicabanga ukuthi nizosigwajisa ukuthi sizoboshwa sokwenzani ake niqale ngami ukuboshwa komuntu ke ngibona ukuthi niyakwazi ngempela ukubopha nifuna ukuvala indaba yobusele nibenzayo njengoba nithreatenisha nalentombazane enayixosha lapha ka licensing niyayithreatenisha nibhalela ama-email nithi nenzani ngeke nize niyenze lutho ngiyezwa kuthiwa kukhona enikwenzayo senifuna nokuyibulala lapha eMadlangeni le yantombazane sinibhekileke lokho engizonitshela khona lo doti enubhale lapha ku Facebook kube khona umfana ongithagayo lapha kule yanto ebhalwe ku Facebook engithege mhlawumbe uzama ukuthi uyangigwajisa lalelana eMadlangeni abantu balapha eTrek bahlupheka kufanele ngabe kunezinto eziserious enizenzayo ngo2012 abantu babhalisela izindlu kuze kube namhlanje anikaze nibenzele leyo nto leyo ukuthi abantu baseTrek bethola izindlu kodwa nazi kulokhu nizolwa izimpi nithi igama likamasipala lidonselwa phansi nibolile vele emasipaleni kumasipala waseMadlangeni abantu baseTrek sebeze bahloma imikhukhu ngoba from ngo2012 abantu befuna izindlu abakaze befakelwe namhlanje kodwa nikwazi ukulandela izinto unnecessary ezingenasidingo nilandela la eduzana ngibonile ke lo doti enubhale lapha ku Facebook nize ningithega angeke nize nenze lutho umasipala waseMadlangeni ubolile udliwa imali uxoshwa abantu lapha eMadlangeni baqashwa ngocansi hambani ke nilapha emaphoyiseni nifike nithi uGodole uthe ebese niyangibopha ngino WhatsApp ke bakhona abanye abanayo inamba yami lapho kumasipala waseMadlangeni nibatshele beninike ningifonele angeke size simasaje ubusele nibenze eMadlangeni nichaphaza umphakathi waseTrek naseMadlangeni nje uwonke uMadlangeni so ngeke size sizwe ngani niposte ama media statement abolile on Facebook bese niqede nizositheka lalelani yenzani idingo zomphakathi nihlukane nayo yonke le nonsense eniyenzayo lapha eMadlangeni ningamasela lokho ngeke kuze kushintshe fanele nikwazi lokho niyovikelwa ilaba enenza nabusela la kithi no more le ntombazane nilokhu nithreatenisha lena ixosha eyayisebenza lapha kwa licensing iyekeni leyo nto leyo futhi ke kube khona oyithintayo there is some few people ababehind lento engibaziyo lapha eMadlangeni ukuthi le ntombazane ibe nenkinga umike nenkinga khohlwana yileyo nto nje ngizonitshela na esimasajane nobusela benu fakelana abantu baseMadlangeni izindla ababeyibhalise ngo2012 njengoba bebehloma imikhukhu ingoba sebecasukile sebediniwe yini nobusela benu nidli imali nimgulukudu eMadlangeni namasela niyacika bantu baseMadlangeni phumani manje kulo doti lo kwalabantu abaphethe lapha umasipala waseMadlangeni yenzani show by 2026 imali yaphuma yokwakha izindle eMadlangeni but iyadliwa leyo mali fanele simasaja nama feelings aseMadlangeni lalelani fuck off nonke lapha eMadlangeni fuck off anisuchaphaza abantu ngalendlela uma najwayela ukugwajisa abantu nibagwajisa ngamaphoyisa you are in a wrong place mani la kwezinathi sikhathela ubusela benu abantu labenidlala ngabo umphakathi lo nidlala ngawo le ntombazane yaxoshwa manje yakhuluma nilokhu nithreatenisha fuck off nonke fuck off yenzani lokho kufanele nikwenze nithumela nephoyisa ukuthi liyoyinikeza ngazi ini nina abantu baseMadlangeni ngithi fuck off yonke lento eniyenzayo ngeke size sizwe ngani
ngeke sizwe ngani ngesomasajana nobusela benu nimgulukudu emadlangeni. Hambani ke niyovula icala emaphoyiseni bese nithi ngifuneke eqale ngami njenze isibonelo ukubopha la amaphoyisa lawo. Ake nizame mhlambe nicabanga ukuthi ngibheke yonke into bafana bami. Manicabanga ukuthi kuyadlalwa la nidla imali nifakana amathenda kukhona omunye ocuthe ngenkampani ye-security ukufuna ukuyifaka lapha emadlangeni. Manje ulokhelwa izimpanga angazazi ngoba ucuthile ufuna ukufaka ikhampani ye-security kuphume enye yamakhampani ye-security. Asisebenzike kanjalo. Ilokho nje ade engizontshela khona ngibhizi la ngikhona kodwa ngiza ningicika niyanyanyisa fakelana abantu izindle emadlangeni niphume kule ngqondeni kiyo. Ngiyama lapho futhi mani nenkinga ngiyatholakala ku WhatsApp koma email angitholakali kulo doti loyo. Tholakala ku WhatsApp bakhona abanye abanenamba zami lapha emadlangeni batshele beninike ningifonele. Ya injalo indaba hlukanani nentombazana nginibhekile manje sikhathele